ngiyakhulekela ke Ndlonto ngiyakhulekela nilayishengishane ngiyakhulekela kini bomamvula kuvaliwe ngithe makhosi amakhulu ngiyakhuleka makhosi ngiyakhuleka kini bodlami bolokothwayo bondla amandla okulamandebele ninabeqina ligadanya into benzandindi bathi uxoma kahle wakwesethu Awu bafana inuki ngosiwe phakathi osizweni emafoyi khwama sekudubula umbhayimbayi iqhela wena sikhwama kwavela behleke nenkinga zabo kwantomba isipetulu kunenda nekho lwami kwavula kuvaliwe kwanyembezi zomthakathi isulwa ngomkhuleko wekho lwami emzini oluhlaza njenge-Blue Nation ungadideki lana kwamasiphile nation kulukuthi emabaleni odlamini ndoda emhlophe yabamba ikhanda sengaphakathi emgodini yashawa luvalo kwalahleka amakhamera lakothwayo namanje awufundeki njengencwadi yamasulumani khwane lakho likhuluma labangabonwayo awuyofakazo wazulela amadoda akhuluma emva kwakho njengoba nongcwatshe phila ohlehliseni lowo mngcwabo uyaphila lowo muntu umgodi ungagqitshwana esambani umafavuke njengesambani umahlehla kanye abuye kabili oyinkunzi lokothwayo ufakaza amakhosikazi ungazilinye nganasemabili awusiqhela samanga awuthina sande ngamlomo vala umlomo ulalela abalozi namanje basavuma labo mnakilene eSwatini nedolo besikuthanza nenyalo sikuthanza mbambamba shwele majonga udliwa uxami kwela lethu udliwa eSwatini kwaye nyahlabanye edlula lokothwayo usuphenduka isilomo nakontanga yakho ufakaza inhliziyo dibigazi uma bekubona komabona kude mfana kamanqokwane bakotela ubalo enganosuku hawu lo muntu engani besithi mthumela ngeinkabi nje hawu Nkosi usehlule lo muntu manje hawu hayi lo muntu siyawuzathatha uNkulunkulu ngeke udlamini basithakathisa manga mama awu isikhuni sesiyobuya nomkhwezeli nangefaka isandla mkhuzeni tapa ziyatinyela uma iphozitiyele impunyela telephela entuthwana ufuze entulo ngokutatazela tanasa mntungu itatali ngenhla kontanga emini yesabatha mayibe yinhle kwabangcwele wanenhlanhla sakhamuzi saseThekwini akusukuma ishoshe abaqadini noba isimumu ufakaza ngoshembe namhlanje ebuhleni maye sizwe simnyamunya zilezulu angeke lisidukise lokothwayo isigcobile inkosi ekwazi ukubona ilanga thina sisebumnyameni avuma nani makholo uNkulunkulu wezulu semgcobile uNkulunkulu wenyanga okulotshwe ezulwini nasemhlabeni kulotshiwe lokothwayo nasezulwini sugcotshiwe okukhuluma kwesifundisa kulingani nolimi lwesilima eyintuli ibuye emehlweni ukhula libuya ngaphansi kuhlakula isilima avivani mavaka inkosi yeli sematasa kosiyaviva TV awo isehleka kancane umapholoba amfowethu bayeke oThomas badela ngokubona eyimpumputhe idonsana zodwa igijimisa utalakhu zilihogela ngamakhala amavuku uziva kaselivalelise livalelwe imvula amaqeda umphina uvalele embanjweni amavimba evalile kuvukuze kwavobe kuhlekene evila hawu bayamthanda babukele emakhaya Nkosi yami ngiyabingelela kini nonke sengifikile uye kudokotela uDlamini lo sengifikile sengikhona ngingenile impela ngikhona ngifika ngangigalelekile ngizobona amalunga wonke womndeni njoba nazi nonke ukuthi namhlanje ngiyawulontsha ngokusemthethweni Cape Town Eastern Cape phesheya kwelwandle Swaziland nonke ngithi nje sanibonani la enikhona ngikhona ngigalelekile ngiyawulontsha la osizweni namhlanje njoba kuyi-27 njoba ngangishilo amanye ama-date ngisazoza kuzo zonke iy'ndawo kuzo zonke iy'nkalo ngizoye ngifike umhlaba wonke njoba ngangishilo ngiyabonga kakhulu ngisacela ukunihlonipha nani ngiyazi ukuthi niyabukela emakhaya ngisacela ukungena ngaphakathi ngizobe ngiqhubeka nohlelo ngiyanihlonipha nani kakhulu ngiyanihlonipha ababukela emakhaya uNkulunkulu anibusise
fakhona la ngaphakathi endaweni ngiphinde ngibelele zonke nje izikhulu ngokukhethekile bese ngibingelela umongameli ehlangane ngaye namhlanje uDokotela uDlamini. Abamazi kangcono ke bamazi ukuthi uDokotela uMngcwabo uyahlehla, kodwa abanye bathi uMngcwabo uhlehlile, kodwa ngathi iyafana nje mangabe ibiza into eyodwa leyo. Noma uthi uMngcwabo uyahlehla noma uthi uMngcwabo uhlehlile, into yodwa nje leyo efanayo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi nje ngithi nonke elangaphakathi kuleli khaya kaDokotela Ka Dr Dlamini ngithi siyanamukela, namukelekile nonke. Secishe ngakhohlwa ukumukela ama-members ayidelile namhlanje usuku lawo ukuthi babe mdimbe munye nathi kule ntomezulu umcimbi esinayo namhlanje. Ngithi siyabonga kakhulu. Danke. Manje stage kusondeza intshebe yembuzi. Bibili imici emfishane nje. Intshebe yembuzi. 5 4 17. Unamanga wena. Unamanga. Siyabonga sanibona. Iyangirobha lensizwe ithi sestage la, saye stage. Ufuna ukuyokhuluma stage. Ingangirobhi lensizwe, niyabona ukuthi iyangirobha. Ayesiqale ngokubingelela kubantu besifazane bonke nje, manje sibingelela izikhulu zethu lezela ngaphambili. Sanibona abantu besifazane. Libingelelo yimina ngedwa muhle la. Niyangibona ngithi abantu besifazane sebezame bonke cream bezama ukufana nami, akekho ofikayo. Inkunzi kodwa niyabona. Sanibona lweyinsizwa. Sanibona lweyinsizwa. Ninjani? Siyabonga kakhulu. Angibonge ithuba, igama lami ngingu-Andile wakwaNgcobo owaziwa kakhulu ngegama elibizwa ukuthi u-MC Polobas. Ngilapha eThekwini la engifihle khona ikhanda, ngizalwe Ndwedwe e-DW no Divorce Women. Nawe Dani Rosa. Ngila eNewcastle namhlanje ngingaqali. Kubuhlungu ngoba umuntu engizomthula konke yikho kuyikhulumela engakasho lutho. Umbuka kusukela phansi kuya phezulu. Kuyilento osuke uyicabanga ngaleso sikhathi, especially kubantu abakwazi ukucabanga bejule futhi becabange kahle. Kodwa mhlawumbe manje ngimthule engadinge kwakuthulwa ngoba ngishilo ngathi uyisibuko kubantu abaningi abakhona la ngaphakathi. Angiqale ngokuthatha ithuba lokuthi nami kuthiwa hayi ixesha lidliwe yinja, kanti estage bekukhona mina bengikhuluma kakhulu. Ngizocela ingane zakwethu namhlanje ngingabi lo MC Polobas ojwayelekile, because lokho kuzokwenziwa osuku namhlanje kukhulu futhi kuyangimangaza futhi kuyangithakasisa kakhulu. Ngizonethulela uDokotela wenu uDr Mngcwabo uyahlehla, iningi lenu elimazi njengobaba Dlamini noma njengomongameli. Manje ngimthulele yena, ngiyafisa ukuthi ngidlulise izinto ezifana
ukuphuma kwenu ngobuningi benu bese ngisho ukuthi njengoba nihleli la nihleli khona nihleli kumkhumbi ohambayo akuyona imoto emile le ingakho ungezwa nabantu besho okunye nokunye ngoba imoto emile izinja ziyenzani ziyayikhamela kodwa ehambayo ziyenzani ziyayikhonkotha ayeke Dr. Mngcwabo uyahlehla yeye ayeke mndeni ka Dlamini yeye ayeke mndeni ka Dr. Dlamini yeye kanza kwethu uDr. Mngcwabo uyahlehla kusukela ngomhla ka-30 kuNovember last year uthe enhlizweni yakhe sekube kaningi la khona ezwa ubuhlungu obakhiwa ukubona umuntu osekudeni osekude buduze osondele kuye eshayekile ayikho into ebuhlungu njengokuhlukumezeka komuntu ongeke ephinde azikhulumele yena mhlawumbe umndeni ubanga isidumbu mhlawumbe umndeni uthi ebesebenze bengayibeki ngani imali mhlawumbe umndeni uthi wafika eqashile asimazi mhlawumbe umndeni uthi iy'ngane zakhe azifuni sanhlobo umngcwabo kodwa uDr. Mngcwabo uyahlehla kusukela last year November uthe ayithi mayiphela impuphu ekhaya lakho eklisti nami ungitshele ngihluleke ngizamile uma kungekho kona ngiyosho kodwa makukhona ngeke kulale engadliwe ekhaya ngenxa yokuthi impuphu ayikho wasekubalula futhi ukuthi ayikho into angayifuni njengokufa njengoba ninonke la ngiyafisa ukuthi nithi ningena ngaphansi kwekhwapha nangaphansi kwale NGO ephenjwa ngokugcwele namhlanje nazi ukuthi ukufa into yokugcina angayifuni uthi yena uDr. bani Mngcwabo wenzani Mngcwabo wenzani njengoba ninonke la uNkulunkulu unehlisela umongameli wenu ozonehlisela isibusiso through yena ukuthi akumahlehli owakhe kuphela umngcwabo kodwa nowena awenzeni okusho ukuthi mawuzwa kuthiwa kunomasingcwabisane noma kunomndeni ka Dr. Dlamini ozolekelela abantu ukuthi bafihleka kanjani uze wazi ukuthi akusiyinhloso ibhizinisi akusiyinhloso ukwenza ukuthi abantu befe kodwa ukuzohlehlisa ini ave ngiyithanda-ke into ethi kumnandi masiphila ngoba masekufiwe kuyakhalwa bese kufunakala ukuthi zingenelele nizokhumbula-ke nanzakwethu ukuthi kuye kwayiwa lapha ekhasino benibuka lapha koSiyaviva TV1 nibuka kuma-chaneli ahlukahlukene neyakhe uDr. Dlamini nibona ukuthi uthi usenomasingcwabisane wokufihla abantu abafisa ukuthi abe nesandla ekufihleni kwabo okusho ukuthi njengomngcwabo uyahlehla akazeli kuzophisha ukuthi abantu abafe kodwa uzothi njengoba unesithunzi ohamba naso phila phinde ube naso futhi isho sekuthiwa usudlulile emhlabeni ngenhloso yokuhlehlisa ini angisanizwa ngenhloso yokuhlehlisa ini injalo-ke indaba so ngizomdedela kudokotela ezela ngaphambili kube uyena onaba kabanzi ukuthi le ntshisekelo nale mfudumalo abe nayo yokukhombisa uthando olungaka alidlulisela kunina lusukaphi yini inhloso yakho ephinde nivezele futhi nokubaluleka eniyikho kuye kodwa ngize ningakhohlwa ukuthi seziningi izindawo esezihanjiwe kuhamba kurekruthwa abantu abathi lo mkhumbi siyangena kuwona kubeke umbono ovuselelekile kuyena ukuthi solokhu aqala ukusebenza abantu baseNewcastle beza kuqala kuyena uma sezohambela umhlaba yalingana ehambela eRichards Bay ehambela eLimpopo ngoba sikhuluma nje isiqalile vele lento ukuthi eyihambele yonke indawo ehambe fihla abantu abangafihlekile abekuyona lento elula nje dokotela angithi niyazi ukuthi umfundisi ngokufihla noma ngomngcwabo umuntu ukuzofunda nje iBhayibheli ethulini uyakhokhelwa niyakwazi lokho angithi niyakwazi angithi lokho into yokuqala osunayo wena ngokuthi ungenela ukuthi ngeke usamkhokhela
akuselula ukuthi ayichaze, kodwa kusukela namhlanje wena usunomfundisi wakho, usunomongameli wakho. Akithi kusukela namhlanje-ke onazisa kabanzi ukuthi nize ningakhohlwa ukuthatha ama-starter pack akhona lapho kwa-Dr. Mngcwabo uyahlehla, alekelele ekuthenini ungashodelwa phela i-airtime kuzukwazi ukubika isiga osubhekene nazo. Nonke niyawafuna lama-starter pack ano-22 rand every month. Angizwa niyawafuna, nifuna lama-starter pack akithi engizowasebenzisa ukuthi nithi hayi mongameli sekuvele ukuthi lapha ekhaya akithi bese ethi umongameli ubusunayo yini i-membership card yami, bese wena uphendula uthini, bese wena uphendula uthini. Nisho ukuthi nisemva kwakunonke ngoba mina senginayo vele. Noma ubengakayitholi uphakamisa isandla, ungakayitholi i-membership card, ubengakayitholi uphakamisa isandla. Should nonke nifuna ukuhamba niyiphethe, nonke nifuna ukuhamba niphethe i-membership yalo mndeni, nibe ingxenye yalo mndeni nani. Kusukela namhlanje-ke manje ngidedela umongameli, mani nesitokofela enidlalayo, nine-NGO noma i-NPO noma i-co-op noma yini, niyazazi ukuthi nibawu-10 bawu-15, aninga-usabi ukuyi-invayitha le ndoda nithi hayi ake uze usilethele lamakhadi, nibe zimfukuthwane ngoba yena into eyikhambisa kakhulu ukuthi ama-VIP akusibo labantu abahleli la. Ama-VIP nini enibaluleke enhlizweni yakhe, niyayizwa nithi leyo nto. Sona-ke kusukela namhlanje usungaya laphaya ekhaya lakhe ungene ehhovisi uthi sicela nisilethele umthamo wama-SIM card nama-membership ethu, sizosuka thina simphelezele sifike akunikeze. Niyabona ukuthi kubaluleke kangakanani? Anisha ihlombe lenqalo kokubaluleka. Makuzosuka umongameli wezwe-ke kuye kushiwo izinto asezenzile. Ngeshwa akufuna ukubala zenze kwabanye abantu, kodwa ngifuna ukumdedela asondele manje azokhuluma nani. uDr. Mngcwabo uyahlehla, one akatwasi, abanye bena bala soqeda nenkothi shawa sike silalela umongameli. Uyabona akanayo leyo nto yena. uDr. Mngcwabo uyahlehla uma uthi uyaqaphelisisa, uthanda abantu abakhubazeke ngey'ndlela ezahlukahlukene, uthanda abantu abangakhubazekile sanhlobo. Into yokuqala nje leyo afanele ukushayela ihlombe kuyona ukuthi akatwasi. Okwesibili, ungumlaphi wendabuko, ama-product akhe ayikho ebhala ukuthi le ayisetshenziswa ama-gay, ayisetshenziswa ama-lesbian, ayisetshenziswa abafazi, ayisetshenziswa amadoda. Kuthiwa isiza wena ukuthi ikufumule kulolu usizo oliphethe, nalapho kusakhomba ukuthi ama-product akhe awanjani, akatwasi. Akuthi into enjani ishayela ihlombe. uDr. Mngcwabo uyahlehla unezinto eziningi asezenzile empilweni yakhe ey'fumula zijabulise abantu, ezinye zazo ziphendula usizi lube inkazimulo. Ngikhuluma nje ukuthi last month, if I'm not mistaken, besiyovulile this month, it's last month, this month, okay, it's last month. Last month ngenyanga edlule besiyovula indlu elapha eMadlangeni ehamba nobuholi bala eNewcastle. Ubuholi-ke bebuhola nje, yena befaka isandla ekhukhwini ethi awathengwa ama-blocks. Uhola ubuholi ephinde efaka isandla ekhukhwini ethi ayithengwe i-roof. Uhola ubuholi efaka isandla ekhukhwini ethi akudilive ukuthi akuthengwa amawindi, akuthengwe lokhuya. Yaphuma indlu yomuntu wesifazane nomfowabo akade behlala endlini ewayo, sishaya ihlombe elikhulu kuleyo ndawo. Bese nithi-ke nina hhayi ngemujoyile lomndeni kaDlamini ngoba zikho into ey'phathekayo. Ngijabulela kumasingena khona umama obefaka isikipha esinehawula wathi heyi useyishintshile iy'mpilo zabantu nangumuntu. Bathi mina ukuba uyazi ngiyingxenye yalabo bantu kwamina, nginey'moto eziwu-3, ayikho ebiza less than 100,000, ngiyithengelwe nodokotela. Eyokuqala i-Renault, eyesibili ivuleka phezulu isilahlo BMW, eyesithathu uhamba ngayo nayo langaphandle ayihambi nombani, ihamba umongameli kuphela, it's Mercedes Benz. Cela lishayele ihlombe. ukuthi
nazo la zibizile nena shayihlobo kuleyo ndawo ukuthi ibiza mina phela imoto bese ngithi-ke ngani zakwethu bese kuba mkhuni kuwena ukubona inhlansi umuntu okwazi ukwenzela umuntu into ey'njalo uthi akuzoyibandakanya nalesi sixaxa uyosala ukemile ukhala bonke abantu abalami mina ngiyabafisela ukuthi bebezothi bephuma la bebese besho ukuthi thina singumndeni kaDlamini kumnyama kunjani kumnyama kunjani sini ngizocela-ke sonke ingane zakwethu ngenkulu inhlokoma nemfudumalo sisukume sime ngenyawo lisondele iqembu elihlabelela kamnandi lihlabelela-ke udokotela ngenkathi lisondela ngoba lizoshaya kafishane nje lizoshaya kafishane nathi simile sihuba kanye nalo esasondele lapho ngaphambili ekhulumisana nathi bathi umngcwabo-ke uyahlehla lo angithi sonke sisho njalo thatha mbobo thatha ayeke mbobo ehlehla sanibona nonke ehholweni sanibona nonke emakhaya sanibona nonke phesheya kwey'lwandle babudlamini lapho England ngiyabingelela kakhulu kade ngishilo ukuthi ngalesikhathi ngizobe sengikhona yimi lona ngizocela ukuthi noma kanjani sithintane uma ngabe ngiqeda sanibonani nani Newcastle sanibonani nonke Newcastle sanibonani nonke nama-opposition azonda uDlamini sanibonani nama-opposition azonda ukuthi uDlamini zonda ihlupheke awubakhona nampela ngokungachithi-ke isikhathi bafowethu ngizobingelela nje amakhansela kusiyami akhona esinawo ngaphakathi ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuhlonipha ngithi baphathi bezwe nabo bonke nabangekho nje ngala ngaphambili ngithi nabo ngiphakamisa izandla bese ngiphinde ngibingelela kakhulu bafowethu umsakazo wethu oholwa usisi wethu usisi uMasha events ukuthi ngiyabonga kakhulu nje ekutheni ungenzele noma ungilekelele kule campaign yokuthi kuphumelele why ngibonga kakhulu kwi-NCR kuqala ngikwengithi uma ngabe ngikhuluma ngithi ngiyakuzonda mina ukuduma ngaphandle njenge-generator ngithanda ukuduma la ekhaya noma ngithanda ukuduma endlini ngalokuthi ngidume ngaphandle manje-ke i-NCR idlale nje enkulu indima ekutheni ingilekelele kuleyo phathi leyo ngiyabonga kakhulu sisuMasha nabasakazi especially uMagembe ngiyabonga kodwa sisuMasha uyazi lento ngizoyisho ngoba khona nomphakathi uzongilekelela angazi bese ngenza kanjani uMagembe unophethe kakhulu gobe nje kakhulu ney'khulu engihlale ngihamba nazo asikho esithi sikwazi ukuqondisa amathambo agobile ngoba ukuba nencegela bekungakayinaki incegela kodwa nje siyabonga kakhulu okukhulu nokuyikho bafowethu nengithe ngicela ukuzokwenza nokuzokwethula namhlanje u-MC Pholomas useye wachaza kaningi nami ngike ngabona ukuthi kungifanele ukuthi akwengizoyikhulumela noma akwengizenzele ngesimanga esithi lokuzwa omana sikutshele kuyahlupha ngiyathemba ukuthi sonke asikufuni noma sikuthanda omana sikutshele ubani odokotela uMngcwabo uyahlehla former deputy mayor lokhu ngizokusho nje ngingananazi ihholo lelesikulo kade sebethe bayangcisha kamasipala ngoba bethi ngiyivukela mbuso uzamile-ke abantu abangisizayo bazamile ukungilekelela ukuthi aliphethe ngitholile nekhansela-ke lakhona la ehhodini ligcine liduka ukuthi lingiphe nje incwadi letholakala mahhala ukuthi ngigrantwe ihholo nalo kodwa ngiyabonga ngoba ligcine selibuya lithi liyaxolisa kade libanjwe inhlangano sonke-ke siyabambeka babudladla la okhona nkosi yami ngiyabonga ukuthi ubuyile nje kimi uNkulunkulu akubusise lokhu-ke ngikudlulela ini bafowethu ukuthi
ebuholi bonke obukhona la. I'm not against umasipala. I'm not against umasipala, and ngizwe kuthiwa la ehodini kuzoba ne-by-election. Kade sekuthiwa ngishwa-ke ihholo ngoba ngikhampeynela ukuba yikhansela. Hayi cha akusinjalo, ngitshela nje izwe lonke liyabuka naphesheya kwelwandle bayibuka le nto. Angikhampeyneli ukuba ikhansela, bengingakakhampeyneli. Mhlawumbe sekuyongifica nje endleleni ngoba phela masithandaza kuba kuningi kuyenzeka. Akithi siyazwana, masithandaza kuba kuningi kuyenzeka. Bese ngiphinde ngibonge abefundisi engikhonza nabo. Baholi ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngithi kini ngiyaxolisa ukuthi namhlanje ningabi khona esontweni, nibe la engikhona ngesikhathi sesonto. Ningixolele kakhulu nakubazalwane futhi esibakhonzisayo, ningixolisele kakhulu ukuthi ningabi khona, singabi khona enkonzweni. Wasihlale sikushumayela ukuthi njalo ngesonto abazalwane babe sesontweni. Bese ngithi bazalwane besibusiso, niyabona yini bazalwane besibusiso ukuthi masithi njalo hlalani esontweni, ukulova kuzala ini, ukuba sesontweni futhi kuzala ini. Ngicela ukuthi namhlanje abazalwane nomzalwane webandla akuhlukanise lokhu ahambe nakho ukuthi kusho ukuthi mangilova ngilengela eweni. Siyazwana bazalwane besibusiso kuphela, siyazwana ngithi amen. Bese ngithi ekugcineni ngizobonga nje abafowethu abangisizile naba la eceleni kwami abathathu, njengoba babona bahleli eceleni kamama uformer mayor, bona nje bobathathu bangenzele okukhulu. Ngizaba nokukusho babusikhosana, babumbatha, babumathe. I-manpower yami ke i-manpower yami nje le engithi mangithi sekuvela inhlekelele kuphi, hambani niyobona. Akukho ngisho amanzi okuphuza, benze njengoba ngishilo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukushiya nje emsebenzini. Bese ngiphinde ngibonge ubaba uMsimanga. Ubaba uMsimanga ngizocela unichazela ngaye bafowethu la eNewcastle. Namakhansela wonke akhona. Kunemzimba ewu-5 njengoba kade eseshilo yena ubaba uMsimanga engigcine ngiyifihli. Omunye umuntu ufika join ekuseni. Into abayenzayo ufike abone ukuthi lo wasekhaya usegula kakhulu mapholoba, abize ambulance athi ayimthathe. Bese ethi hayi hambani nani la ngisaya kwaDlamini. Sekuyaphambana ambulance ibheke esibhedlele, omunye uze ekhaya. Mayifika lapha ekhaya cha ngiyabhalisa nami joina lo mndeni lo. Kuzothi nje kungekudala bese uzothi umonakalo usuvelile. Ngokwazi ukuthi nami ngiphethe oba mbosule engibahloniphayo abathi ihlazo nechili bayalesaba, bafuna ukuthi konke ngikwenza ngihambe kahle. Bese ngicela nami baba uMsimanga hamba ungithathele umzimba uyowubeka emakhazeni. Ufike ungawubuzi lutho luyamndeni, yimi nje ngithatha umzimba ufake emakhazeni, awenzele lokho ngenkulu inhlonipho. Umzimba futhi usuke uphephile ngale ndlela edithi usathana. Njengoba ningibona ngiqevuza nje kangaka, angikwazi kwakwazi amakhaza kaMsimanga, kodwa ngiyazi ukuthi yena unawo amakhaza. Angazi noma sisazwana yini, angikwazi ngisho ukwazi, kodwa yena ngiyazi ukuthi akhona ney'moto zakhona zikhona. Bese ngedlula kuye ubaba uMsimanga, ngiphinde ngibonge ubaba uKhumalo okhona kulo lonke idorobha. Ubaba uKhumalo naye ungisiza kakhulu ngokuthi idorobha nedorobha la ekunenhlekelele khona umzimba futhi ugcineke ngendlela ephephile, ngoba alikho idorobha la esengasekho khona mina. Angazi noma ngiyazwakala kuleyo phathi noma kuleyo ndlela. Alikho idorobha la esengasekho khona. Iy'ndawo zonke ngesonto eliphelile nje besise eDanatron under iLimpopo, besiseLimpopo ngesonto eliphelile. Siyofihla nje umuntu esingamazi, sasibuzana lokubuzana ubani nalo, ubani kabhena lona ukanjani. Siphinde sizoke nayi iprogram ukuthi sizobuka ukuthi waphela iprogram ayibhalwa mama, iyasisiza kakhulu. Ngesonto eliphelile nje besiseLimpopo ngihamba zonke iy'ndawo. Why ngihamba zonke iy'ndawo? Yingoba ngizonda inhlupheko bafowethu. Angithi siyazwana bafowethu. Nomoya
loya-ke wokuzonda inhlupheko wangifikela kaningi bengisakhula njengamanje nje umfino umama lo engihlala naye uyazi angimuhle nangengozi bangixolela Nkosi yami abasebenzi bezempilo lapha nemnyango angiwudla umfino angisawuthandi nje ngawudla kaningi uthi uyafika ekhaya akukho okunye ongakwenza ngaphandle kwawo yiwo nophuthu kuphela wazogcina usungiphuma wangiphuma nje namazambane bangixolele futhi abanawo endlini nako kungiphumile nje kwengiboneke umama laphana ekwenzile kufake nokunye okubovu kodwa ithole nje anginazungu ngiyakusaba ukutshela kodwa ngokukhona usezokwazi ukuthi cha azama ukunciphisa isandla lapha nangakhiphi kakhulu ikhono ngoba hayi ubudlelwa nakunapho namazambane kungakho-ke namhlanje ngithe ngizonda inhlupheko ngifuna ukuthi-ke ukuzonda kwami inhlupheko kungilethele uVodacom futhi nawo cishe bakhona eduza abemi bakhona bangibukela njengoba ngikhuluma nje buthemba but-archi bakuthanje kwayo cishe ngiyangibukela ngiyazi ukuthi ninami njengamanje yingakho bagcine baze basondela kimi bathi no Dlamini asibe nawe asikujoyine kulo mndeni wakho onawo ekutheni uzonda inhlupheko ufuna ukusiza abantu ngathi-ke mina njengoba Vodacom nisondela kimi nizongilekelela ngani bathi Dlamini asikuphe nawo ama-sim card wonke umuntu othi ufuna ukuhlala ngokuphepha nomuntu othi ufuna ukusinda akathathe i-sim card yakho ayisebenzise le sim card eyakwa-Vodacom le sim card eyakwa-Vodacom mawusebenzisa any network ngaphandle kuka-Vodacom unayo access yokuthi uyisebenzise you can port your number to my to my network mhlawumbe usebenzisa u-083 noma u-073 noma enye i-network engisi-Vodacom ungayiphotha inamba yakho uye nayo kule sim card ozobe uyinikezwe yimi mangabe bekrikhela le sim card kufuna ukuthi ube ne-ID mawuba ne-ID bakrikhele ikube eyakho le sim card noma-ke futhi mawungathanda ukuyisebenzisa ungayipha nje ingane ekhaya kodwa ingane lokuhlala uyifakele noma u-60 rand ngenyanga ukuze izoba active ngendlela efanele i-sim card yakho makuthiwa-ke kuvela umshophi sikleyima kanjani mawufika nje lapha lapha kwaDlamini uzojoyina bakutshela bakunikeze konke ngiyasaba nje ukumemeza ukuthi-ke sikleyima kanjani ngoba othasi baningi ngiyalandelwa kabuhlungu othasi ukuthi awusethele sebefuna ukuvela eceleni kwey'cathulo awusethele usefuna ukuvela eceleni kwey'cathulo kodwa mangabe uyithola i-sim card yakho nosisi lo ozobe ekurikhela ekunikeza i-sim card yakho uzokutshela hayi ukleyima kanje nakanje ngenhlanhla enkulu naphesheya kwelwandle ubabudamile lapha babudamile lapha phesheya kwelwandle mfowethu amaware ukuthi uyabhizi uyangirikruthela ngiphinde ngibe nomunye umama deputy mayor babhizi bangenzela ivisa ngihamba nje ngiyeza mama ushiye ukuthi ngingaqali isimemeza isibongo sakho ngajabuliswa amakhamera uyavela ubonakala ngijabuliswa amakhamera ivisa iyalunga nakhona maduzana kuzokwenzeka okuhle nangale nangaphesheya naseSwazini siyabonga kakhulu also abantu ababuye eSwazini abalapha njengamanje emafemini ngiyafisa ukuthi nihlale niwuseke kakhulu i-radio yethu i-NNCR nazi ukuthi niphephile mangabe niphansi kwayo noma ngabe kuthiwa monakalo muni onivelelayo ngikhona nabafowethu bonke naba obabumsimama awukho nje umzimba kuzothiwa nje usuduvile akwenzeki okuhle namaphepha futhi bangisiza kodwa-ke into abangakwazi ukuyenza ama-passport kuphela i-passport nje nazi ukuthi cha isagxotshwa khona e-Home Affairs amaphepha engikhuluma ngawo awukurimuva kuphela umzimba kuphela niphephile ebuSuthu niphephe kakhulu ukayi Ngwanaka okay sizokhuluma bekithi nizongizwa bafowethu la ikhasetha nimube eSuthwini ngiyingozi kade ngizobatshela kodwa ngawuthi ngiyeke manje obaseza ngifisa ukuthi sisengcina bafowethu uMagembe njengoba ebeke osihlalo la phambi kwethu mangabe ufisa nawe noma mawuthanda uzoya nje kubo cishe nabo abahleli laphana emuva okukhulu nokukhulu mama wethu kudala kade kulilelwana ngithi niyakhumbula bafowethu kudala kade kulilelwana namhlanje
akusenzeki labo sihlalo nabantu abakwenza lokho and umndeni kaDlamini makuthuvelela umonakalo ufika kuqala angithi siyazwana ngithi ufika kuqala 1 2 namhlanje angeke sikubalekele lokho siphila ezikhathini ezibuhlungu ezikhathini ezinzima kudliwa amaphilisi kudliwa lonke uhlobo lomshwanguzo angithi siyazwana and le mshwanguzo edliwa namhlanje mawungawudla ungafakanga lutho la hayi ngimuva ngifuna ukutshela mama wawudla nje ungafakanga lutho la lo mshwanguzo game over kodwa mangabe ukhona phansi komndeni kaDokotela uDlamini noma kwe-membership kaDokotela uDlamini uyezwa usho ukuthi hayi nani kade hayi selithanda ukukhonza iziko selikhohlwa ukuyobamba amagundwane nami bese ngiphendukele emuva ethi hawu bafowethu cha ngaphathi zisey'ngaka ngibe nabantu abangaka abalambile hayi mathe ngeke kube nesisesingaka abantu belambe kangaka asabeke naye ngoba avela yinaye athi cha inhlupheko asivimbi inhlupheko ngofishane abafowethu ngiyayizonda ubani othi uyayizonda nayo inhlupheko ubani othi nayo uyayizonda inhlupheko siyabonga ukhona nje ofuna nokuphakamisa isandla siphakamiseke ukuthi uyabona ukuthi Nkosi yami ngiyacela nilungise lapha isandla yabona sesithi senzeki kahle ngiyacela nilungise ngane masinyane singabiza abantu bezosibuka ngane nokusasa ngiyafisa ke babafowethu ngokuhlonipha isikhathi nokuthi kusasa siyavukela emsebenzini ofisayo ukuba nami nofisayo ukuthi sibe abangani sipartnership naye ukuthi sigadane uzoya lapha lemuva lapha ayothi ngicela nami ukujoyina lo umndeni kaDokotela uDlamini ofika noma ngabe isiphi isikhathi owenza noma ngabe isiphi isikhathi ukuthi inhlupheko ayikhweshe phela siyazwana ngithi sengigcina-ke angazi ukuthi kuzomeka kanjani mhlonishwa babumpostula nosisi wethu uma usisikhansela ukuthi yakwenzeke kabi phela namhlanje ilanga langesonto kusasa siyavukela semsebenzini kade ngithe abantu bazama ukubasondeze nanamabhara eduzane ukuthi lizokwazi likuthwala ibhara libuyisele ekhaya mangibona kuwe sekunje angisazi uNkulunkulu anibusise nonke nazi ukuthi niphephile angithi wonke umuntu lana azazi ukuthi uphephile namhlanje ngiyabonga kakhulu Mngcwabo sathuma kade kwakungelula siqala ukumazi thina samthanda vele wathuma kade Mngcwabo sathuma kade kwakungelula siqala ukumazi thina samthanda vele wathuma kade babukele emakhaya Nkosi yami ngiyabingelela enhla nasezantsi umhlaba wonke amagumbi omane omhlaba nawo wonke umuntu oye wasasubscribe laphana kuSiyaviva TV1 nakuBlack and White TV ngiyabingelela kakhulu namhlanje ngime Nkosi yami nomfowethu njengoba nimbona njengoba nazi ukuthi ngizonda inhlupheko ukhazozo lo nowakamakhaza wakhona la eNewcastle ayikho into angayenzi enhle ngami ebengabona emahlweni wena uyabona emahlweni yini ongenzela yona wena uyabona uyezwa uyakhona nokuyigibelela uyihambela ngengqondo akwenilalele nje nangumfowethu ufokamakhaza Nkosi yami uzokakhulumisa intambo zakhe simuzi ukuthi uthini hayi wasuka wayibamba kodwa ngeke angidlule phela mina nalabafowethu ngeke ngifuna umayelele emathuneni ibambeke ekhazozo ubambele nabo ababukeli ngiyabonga sihlobo sami DLAMINI womngcwabo uhlehlile DLAMINI nangoku
Ngiyavuma zonke inhlupheko wakho Mngcwabo uhlehlile mfoka Dlamini Isizwe sonke siyakuvuma Naphesheya wesilande bakhala ngawe Mfoka Dlamini bathula iqhawe Isizwe sonke siyakuvuma Laba wonke bakhala ngawe Mfoka Dlamini Mazonke inhlupheko nami nginguKaZozo cela ungiphe into yodumo tungenami umhlaba wonke Mngcwabo uyahlehla Mfoka Dlamini nami nginguKaZozo ngiphe into yodumo dumise lonke Mngcwabo uhlehlile abuhlahlile Mfoka Dlamini Dokotela wonema futhi woneke Kazozo lo ku Facebook uKazozo Twitter and Instagram dlala Kazozo_music dlala Kazozo_music asikhulume kakhulu siyabonga nje nomcimbi wenzekile namhlanje Ka Dlamini bese ngeke sihlale singaviki siyathokoza ayike siyabonga kakhulu babukeli konke nje kwenziwa uNkulunkulu mina lokhu noma ngingakwenza ngithi abafowethu lapho kodwa kabamenzuli lo ngophezulu ngiyafisa naloko singakhohle ngibonga kakhulu uKaZozo njengoba nimbona nje akabone emahlweni kodwa uyezwa endlebeni kodwa uyakhuluma futhi akabone emahlweni angazi ukuthi wena uthini hayi Kazozo ngibonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akubusise ngiyabonga kakhulu ngicela nje abantu beqhubeke nokusupporta nezimbiza zikapa uMngcwabo uyahlehla zisabalala umhlaba wonke zize zidayiswe naseNew York zibe nekhemisi yayo eNew York yeah cela nje abantu bedownload my new single it's Vuma Baby Kazozo Vuma Baby uKazozo KHA siyabonga babukeli njoba nimuzwa nje njoba nimuzwa uthingisha abantu phesheya kwezilwandle ngebhadi ayibengezwanga abantu sebekhona bagcwele umhlaba wonke mina ngiyatholakala nazi inombolo nje wanibona nje la zidlala lapha naphansi 073 219 664 office 034 004 0011 suku nemini Nkosi yami ucingweni ngiyatholakala kodwa phela nihloniphe ingani nami ngiyafisa phela bayithi ukuphumula Nkosi yami makufisa mina kusho ukuthi nabangisiza abasuke befisa uNkulunkulu anibusise emakhaya 073 219 664 ayishane siyaviva ke manje ba Saviva TV Viva kumabona kashano wetulona yomapaloba emzipaloba selina wekusaviva kumabona kashano wetuloyo kusaviva TV nganzinziza sendade kumapaloba inkatilinge nkomo kusaviva TV nganzinziza sendade kumapaloba iqatilinge nkomo wetabela benyusa ayabo amaqadi owaphamisa amaqadi size yasodwendeni Saviva TV noKaZozo is live on Saviva namhlanje yakhala ngithethe noKaZozo is live on Saviva namhlanje awuzakala ingasasho kumacingwane zikhala kumapaloba Fala ningasho madoda yakhokhela lento